bafowethu asibe ngaphezulu kwekepha. Uyabona namhlanje bafowethu sizile nansi ingane yakithi elahlekile, akube ngayo kuphela. Bonke sizokhuluma la akube ngayo kuphela. Sithi mase sibuyele emuva sesihlele endlini zakwethu kwagogo bese sixoxela kwagogo-ke lapho esisuke sikhona khona. Kwagogo-ke yindlu yasegcekeni eyodwa la kuhlangana khona umndeni wonke. Nilapho enizofika nikhuluma khona iy'ndaba zenu. Okwamanje ngicela sihloniphe umndeni olahlekelwe yingane. Asikhulume ngayo kuphela. Sizwa zakithi, mina owami umsebenzi la eSouth Africa uqondene namadoda kuphela. Niyazwa bodadewethu, ngimthanda ukufa ngiswele inkolo, kodwa owami umsebenzi uqondene namadoda kuphela la eSouth Africa. Sizwa zakithi, asisebenzisaneni namaphoyisa. Sizwa zakithi, mina enithatha iy'mali zabantu ukufika ukuthi nizobavikela. Umuntu ongavikelekile wena othi uvikela omunye umuntu. Uma ngabe ungaboni ukuthi iSouth Africa iyashintsha, uzoshiya iy'ngane zakho. Lokho ngikusho phambi kwamaphoyisa, ngoba nalaba bakwethu abahambela ubala bebulawa ukuzama basuke beshiya iy'ngane zabo. Nawe uvikela abantu ababulala iy'ngane zethu, idlozi lakini lizokulahla ushiye iy'ngane zakho. Kusukela namhlanje njengoba simele amaphoyisa, siyanicela thina-ke sinenhlanhla ukuthi sikhulele ngaphansi kwamakhosi, sakhula ngaphansi komthetho, asixabani thina nephoyisa. Uma lingibopha iphoyisa ngonile, ngikale ngivume mina ukuthi ngonile, lingibopha iphoyisa ngihambe ngiyojeza, ngoba umthetho uthi awukwazi ukuphila ezweni elingenamthetho. Ipolitiki ifike yaqeda umthetho yehlisa isithunzi samaphoyisa. Ingakho ngisho abantu bokufika benesibindi sokubulala amaphoyisa. Ingakho abantu bokufika namhlanje benesibindi sokubulala abantu bakithi. Ingakho abantu bokufika namhlanje benesibindi sokuthi sithi sihlangene emzini umuntu siyokhala okuyisizulu, siyobhonga emswaleni, behlangane bona. Ade behlangene amaphoyisa la, behlangene sebelinde impi kithi. Angiboni kodwa ukuthi bebezwele ukuthi ngikhona. Hayi angiboni. Mina akukho ngisho yedwa, ngisho ngathi waweba nonke ama-Nigeria la-Trend ne-WhatsApp. Ngeza kithi iy'nsizwa lezi ezimela abafana lapho, noma ngabe baphetheni, abafana nje. Sihlonipha na, hey nsizwa, asiqhubekeni siwahlonipha amaphoyisa. This is a direct message to all foreigners who think they can have a war with us. Just go back to your country. That's the easiest war you can face. It is not xenophobic to fight for your country, but wait. It is not xenophobic to defend the youth. It is not xenophobic to gather together like this in mourning for our boy that is missing for 1 month. Asimazi ukuthi yiphi xenophobic, yini xenophobic uma ngabe sikhuluma ngalokho. Qhubekani wensizwa nihlonipha amaphoyisa, kodwa ngiyamtshela sekuseduze phambili, ususeduze umhlaka 30 June lapho khona sizothatha khona isinqumo sokuthi ongahambile la eSouth Africa sizokwenza njani.